Sanibonani bafundi. Siyanamukela engosini yethu yokufunda ulimi lwethu lwesiZulu. Isifundo sethu sanamhlanje-ke esesibizelo. Niyakhumbula-ke bafundi ukuthi ngasho ngathi kufanele ukuthi sizikhandele lezi ziqephu ukuze sikwazi ukuthi sipele ngazo amagama. Siyapela-ke namhlanje esifundweni sethu sesibizelo sisebenzisa lezi ziqephu zethu. Igama lokuqala-ke lithi uhele. Siyathatha-ke kulezi ziqephu zethu bese siyabhala sibeke u h E L E bese siyafunda-ke uhele, uhele. Igama lethu elilandelayo lithi uhala. Sesiyaphinda siyathatha futhi kulezi ziqephu zethu Sibhala igama elithi uhala. Siyabeka-ke u H A L A bese siyafunda-ke igama uhala. Uhala. Igama lethu elilandelayo lithi baholile. Sesiyalakha-ke futhi igama lethu elithi baholile. Siyabeka lapha B A H O L I L E. Sesiyafunda ke igama lethu elithi baholile, baholile. Igama lethu elilandelayo lithi amahubo. Sesiyalibhala-ke igama lethu, siqale sithi a m a h u b o. Sesiyalifunda-ke igama lethu lithi amahubo, amahubo. Igama lethu lokugcina-ke lithi umuholo. Sesiyathatha futhi lapha kulezi ziqephu zethu siyabhala, siyabhala lapha siqala sithi u M U H O L O. Igama lethu-ke sesiyalifunda-ke lapha lithi umuholo, umuholo. Siphela kanjalo-ke isibizelo sethu bafundi. Siyacela ukuthi niqhubeke njalo uma siqhubeka ney'fundo zethu nizenze lezi ziqephu nizibizele la magama, nicele abadala banibizele la magama. Siphela lapho-ke isifundo sethu sanamhlanje sesibizelo. Nisale kahle bafundi, sobonana ngesifundo esizayo.